sanibonani. Angikazi ukuzintroduce okwamanje, ngizolinda bangene abantu okumele bangene. Ngicela sibe ne-order ukuze sikwazi ukuthi sibangenise kahle nathi ilanga sokwazi ukushaya. So ngizocela nje kube ne-space esikhulu laphana ukuze sokwazi ukuthi bangene kahle.
Sanibonani. Ndimatekwana. Oh, sibona dadwethu igama lami ke ngumalibonge wakwaBiyela isibongo ngwakwamenziwa uxhoka ndaba umvundlana. Ngibuya lapha na ebukhosini bakwaBiyela eMahlayizeni. But ke aka Mr. B, Mr. Cool Calm Collected. Uma duke juice uma jike duze njengebhayisikili. Wathi upapa apha ikhinjana zasale enquthe ezinye zasale blood drain. Asedluleke lapho. Umcimbi esize ngawo owabantu abashadayo. Ake nikikizele kodwa bafethu. Kodwa lo mkikizo wendlo ngathi unomona. Ake nikikizele. Ake sizwa ama plate. Akhoke. Angibingelele ke ngokuthobekile. Ngibingelele kobaba uKhumalo emndenini wakwaKhumalo. Ngibingelele futhi emndenini wakwaNdu. Ndimatekwane. Ngino futhi ke uReginald ozokwazi ukunceda isivenda sami ke siphela ngo6 u6 usedlulile ke ngiyakwazi ukusikhuluma kodwa ngo6 angibengisakhona siyahamba so ngicele ke ubhuti Reginald uzonginceda mangabe sesiqhubeka nohlelo ngicabanga ukuthi sizosebenzisana kahle kodwa umsindo uma ngabe sifuna ukuthi izinto zenzeke kahle asiphathaneni kahle umcimbi owabantu sithina sizosupport. All right. Mr. Reginald, I was just greeting. So angazi noma maybe but bangizwile mangithi Madekwana ndimatekwana bhuti. Madekwana bhuti. Madekwana bathu. Wema wafano panda ndi Reginald Chishonga ndi Venda. Rotafano rodisa makoti karitakale ari kuchina richine zote zozara kuzvitiwa pano karite ese instruction chine chadwa chikubva ngange nda nizwile. Alright ke angifune umuntu ke ozongitshela ukuthi isikhathi kube bowunesikhathi ngabe mhlambe awuzanga la size emshadweni sizosupporta labantu laba ababili abazoshada. Uma ukuthi ushiwa isikhathi should bewungezanga kulabantu laba size la sizosupporta labantu angifuneke bese kuba neissue ukuthi sheshisa mphathi wohlelo isikhathi siyashaya ube bewujahile uzoxolisa siqhubeke thina nohlelo size la sizosupporta labantu ababili ngakuphandle ke kodwa ke ngokumusha isikhathi ngizocela ukuthi ke sivule ngomthandazo ridovula mshumo ngaThabelo sivula ngomthandazo umuntu ozosivulela ngomthandazo ke umme Joyce ngicabanga ukuthi ke ubuya esayidini la kwamakoti bani badorivulela ngamshumo ngaThabelo ndivo umme Joyce waka side ya Rine
mudzimu vari yone mukati yashuna kadhuva lanamusi mudzimu vava hone musenoni dhuva lichidzuzanyiwa mureno wanga ari kotomona unoni mutambo yehovha madekwana adhuva lanamusi mune wanga ava hone riranga panda baba wanga ava hone ofarisa muthu mumwe na mumwe mune wanga nakadofara chipinda nakamadekwana haya ndianezanona tavi yote ya muvi nakamadekwana adhuva lanamusi dari the devil is a liar rokunda ngakama lopashulu wakatanda spambano kama farise muchimbiza mshumo neri basale muraona kama tekwana adhuva lanamusi rumbenezo terichitenda zani la kozina la murwana la mnyamuketwa ariri ameni rote mikululu asithokoze kumama karita kareleze me okay ibinwa kime Joyce abanye bayizwanga okay isho ukuthi uNkulunkulu asimbonge every day esikhona bangezwanga isho ukuthi awuphinde uNkulunkulu asimbonge sonke isikhathi praise him always asimbonge ngaso sonke isikhathi sila because uNkulunkulu. We are here because of the grace. Ripano ngachilidzi sizoqhubekela phambili udovela phanda ngizocela ukuthi sithole ubaba ozosimukela ngoba angeke siqhubeke singamukelwanga ukuthi silana size ngani abantu bakwaKhumalo kumele basimukele ngendlela eright umuntu ozoza ke ngaphambili ozosemukela ubaba Mhlomseni Khumalo rido asilala ngeke bakwethu karithetshelesane kumrawo egameni ke labantu bakwaKhumalo ngaliphi labaKhumalo ndelilo Khumalo nje wonke kakhalishakolokelwa Khumalo lothe siphakamisa ukubonga amawondo rikuhulisa ulivo vandu izihlobo zonke nabashaka othe ngawakaredza ezizojabula kunye nabo vodawufana utakala ngakho-ke ngazo namukelekile kulokhu votakanedzwa siyamthokozela lokhu engisilethele riyazwilivuwisa siyamthokozela umakoti engisilethele riyawalivuwisa khamakoti vorifowo ene asizithobenile sikhombisa khariditukupadze nokwamukela abakwandowu riditukupadze notanganedza vandu abahambe bejabulile khavatsuke votakala vachibva pano ngoba bazekithi ngori vodakharine akube yintokozo-ke kithi sonke khavotakala sikhombisa ukusapota ukujabulisa labo risumbeze utakalisa utakala yesu zvinene vazvikofana abashadayo khava vari kushata ngiyabonga rikolivuwa